Encwadini yabaseFesu chapter 4 verse 27 lesizofunda namhlanje. Ngiyafisa namhla abathandekayo ukukhuluma ngesihloko esithi do not give devil the place. Ungamnikeza uSathane indawo. Mhlawumbe sithi ungamnikeza uSathane ithuba. Alibonke amalenkosi. Musu kumnika devil i-chance empilweni yakho. Do not give the devil the opportunity. Nezwa bazalwane. Sizokhuluma namhlanje ngalesi sihloko lesi kulamalanga nje. Sizobe sikhuluma ngalokho. Ungamniki uSathane indawo. Yenze Nkosi ngibe ngcwele kube mhlophe yenze Nkosi Jesu kube mhlophe yenze Nkosi yami yenze Nkosi Jesu angifisi ukumnikeza uSathane ithuba because mangabe ungangenzi inkosi impenzweni angeke ngibe nempilo eright ezokuthokozisa kusho ukuthi ngizobe senginikeza uSathane ithuba lokuthi impilo yami adlale ngayo alibonke amalenkosi. Can we read bazalwane verse 27? Ningamniki uSathane indawo. Angangifundela umzala nokumusho ngiyabonga mama. Ningamniki uSathane ithuba elinye umusho lisho njalo. Lelinye lithi bathandekayo. Siyabonga izwi lakho Nkosi nakulesikhathi esihle kangaka. Sisangena kule nkonzo siphathe ngomsa wakho omkhulu usakhe ngalo egameni elihle likaJesu Kristu Nkosi yethu. Ngoba indebe zami zomlomo ngilikhulume kahle njengoba Nkosi libekile ehlizweni yami. Ukuze ibandla lakho lakheke libusiseke likhule emphefumulweni nasemoyeni nakuzo zonke inhlangothi zempilo. In Jesus' mighty name, can we say amen bazalwane? Amen. Bazalwane lasitha khona Paul ukhuluma nebandla lase-Efesu. Ukhuluma ngempilo lensha. Alibonke amalenkosi. Lokhu singabona masicala ku verse 17 to verse 19. La umpostoli Paul khona athi verse 17 ningabe nisahamba njengalabanye betive labanemiqondo lengacabangi. Alibonke amalenkosi. Lokusho ukuthi bathandekayo ucela spirit ukumfundzela from verse 17 to 19 khona funa sibambe kahle lapho ukuze si-understandele lokuthi uNkulunkulu uthi asingamniki uSathane usho ngoba thina asisasibo bezwe. Alibonke amalenkosi. Thina sesingabantwana bakaNkulunkulu. Thina sesi-reborn again angithi bazalwane. Sesizelwe kabusha. Sesiphila impilo engcwele. Sesiphila impilo yokujabulisa uNkulunkulu. Can we read verse 17, Mama Palazzo?
verse 17. Izono zabangakholwayo isihloko. Yeah. Ngakho-ke ngiyafakaza enkosini ngithi ningabe nisahamba njengalokhu kuhamba bezizwe ngobuze bengqondo Angithi yabo. thina bazalwane sesiyakholwa. Angithi thina bazalwane sesiphendukile. Angithi thina bazalwane sesingabantwana bakaNkulunkulu. Asisabalelwa kuverse 17. Amen. Verse 19, ma'am. I mean, which is 18. Verse 18. Abangqondo yabo ifiphazwe ngobumnyama. Labantu laba abangakakholwa abanikeza uSathane ithuba, ingqondo zabo zimnyama. Bona bazalwane, zinjani ingqondo? Zimnyama. Akukhanyi. Yabona umuntu okholwayo bazalwane usakhanyeni akekho kumnyameni. Funda mama. Bahlukaniswa nokuphila kukaNkulunkulu. Labantu laba bahlukaniswa nokuphila kaNkulunkulu. Abekho nje embusweni kaNkulunkulu, ababalelwa to the kingdom of God. Ababalelwa to the will of God. Abantu bazalwane abanikeza uSathane indawo. Abanikeza uSathane ithuba. Asifunde mama siqhubeke. Ngenxa yokungazi kwabo nangenxa yobulukhuni benhliziyo yabo. Because abanjani abazi. Yabona umuntu makeza izinto uzenza ngokungazi athi uyazi. Kanti uSathane uyenza ingqondo yabamnyama. Number 2, akwenza lokho kanti uSathane uveza ukuthi inhliziyo yakhe vele njani mathandekayo. Ilukhuni. Because inhliziyo yomuntu ophendukile ithambile. Inhliziyo yomuntu ongumntwana kaNkulunkulu iyezwa. Inhliziyo yomuntu ongumntwana kaNkulunkulu iyaphenduka. Izwi lenkosi lithi siphenduka usuku ngosuku. Asisho ukuthi ngaphenduka. But lisifundisa ukuthi after sesiphendukile, each and every day siphila impilo yokuthi kune-dust lapha endleleni esishayako ikhona bazalwane. So sidinga ukuthi i-dust esishayayo siyenze njani bazalwane na? Siyiwashe, siyisuse, siyipolishe. Yingakho endlini yakho uklina, ukorobha each and every moment angisho njalo. Isekhona bazalwane. Because ufuna ukuthi kungahlali kunani lapha. Kune-dust, kungcolile, kubukeka lapha. Kwenziwa yini ke mama umntwana kaNkulunkulu bese unikeza uSathane ithuba lokuthi wena adlale ngawe. Unikeza uSathane ithuba lokuthi abukise ngawe. Ungafanani kokuthi usakholwa noma ukholwa. Hayi bazalwane asidobeni ulayini noma ugobovu. Ningamnikezi ithuba uSathane ngoba banikeza ithuba uSathane bavala ingqondo imnyama. Inhliziyo yakhe ilukhuni. Ngicela mama verse 20. Yeah, verse 19. Verse 19. Ngicela ke mama. Verse 19. Yes. Okuthe bangalahlekelwa ngokuzisona. Uyabona ke labantu laba abanhliziyo yabo ilukhuni balahlekelwa yini? Ukuzisola. Yabazalwane ukhona umuntu wenza izinto ngenkani. Angimsoli mina because izwi lenkosi namhlanje sinikeze i-answer. Lisinikeze impendulo. Ukuthi uphelelwe unembeza ukwenza njani? Ukuzisola uphelelwe ingqondo ukwenza njani? Yokuzisola uphelelwe imizwa yokuba umuntu ngokwemvelo. General nje. General. Bekuthiwa mangabe umuntu bamuntu phakathi kwabantu awuyisilwane. Kodwa mangabe sowujikile waba isilwane vele ibonakala ukuthi isilwane ke lesimanje. Usothi unembeza unjani kanti ufile. Ukuba umuntu zonke izinto azenzayo lo muntu zobulwane. Bazalwane izwi lenkosi thina esikholwayo lisinikeza umehluko phakathi kwabantu abakholwayo nabangakholwa. We are totally different. Totally asifanani. Ngicela mama. Bazinikele emanyaleni amakhulu. Hayi leli ke liyangithusa mina. Ukuthi abantu abanikeza uSathane ithuba bazinikela ngokho. Yeah, ngiyasaba ukukhuluma lapha ebubethi. Kodwa izwi loshilo. Ake ngibhathise basinikele emahlazweni amakhulu. Basinikele izintweni eziningi abangasabi ukuzenza. Azasho ukuthi hayi kuthali ngami.
Nabanye kwabehlela so lapho ehlele ngami it's okay. Ufanele nginembeza nje usho kanje. Uvumela isitha ukuthi sihlekise ngawe sidlale ngawe sikwenze ibhola. Ethi sofika la sokutshela khona mntaka baba ukuthi mase umnikile uSathane indawo uzovudula phasi uSathane akudosa ngekhaya. Akwesisinto ngisho songasafuni kodwa uyenze. So ufisa ukuthi ngisayithandi. Akakushofa uSathane akushofa lokho. Alibonga makho. Le ndoda lokho uSathane ayidlale. Yingakho iBhayibheli lithi ungayinikezi ithuba. Ungayinikezi i-opportunity. Because wamnikeza i-opportunity uSathane akadlali ukukusa ngawo. Manje uhlobela ithini? Manje uphakamisa ezweni bonke abantu bakhona ukuthi who you are. Uvela konke ukuthi hayi ungumsenzisi wena usimKristu. Asifundise mama siqhubeke. Ukuze benze ukungcona konke ngokuhela. Uyabona noma uSathane senze njalo. Ubenzela ukuthi bakhululeke benze kahle. Konke abafuna ukwenza bakhululeke. One ingqondo mnyama, two unembeza ufile. Noma mshange impama ngeke asizakala. Noma mshange induku ngeke asizakala. Noma mfaka ukuthi umfake ejele ngeke asizakala. Because ingqondo uSathane ibambile. Wayikhonka amnyama. Esazazi umuntu hayi usasiyabona khona ezulwini. Ulungile mase uyabona khona ezulwini. Nawe uyabona khona ukuthi uyabona. Ngokubekela uNkulunkulu kwangande kwethathu. Ayibona Nkosi yasezulwini. Umkethile mama verse 19. Naku kafuna sikuve from verse 20. Verse 20 kunomusho othi kepha nina anizange nimfunde kanjalo uKristu ngoba sekukhulunywa ngaphezulu verse 17 to 19. Thina sesiphendukile abazalwane asikamfundi uKristu njengoba impilo yomuntu onikeza uSathane ngaphezulu verse 17 to 19 sekuvelile. Thina esikabantwana bakaNkulunkulu simfunde kanjani uKristu verse 20. Asifunde mama. Kepha nina nimfundanga uKristu kanjalo. Anifundanga uKristu nina kanjalo njengoba sekukhulunyiwe from verse 17 to 19. Simfunde kanjani? Nansi impendulo. Verse 21. Yes. Uma nimzwile nafundiswa Bambani abazalwane, if somswile. Hey, this one is powerful. This one is powerful. But if we check forward, you can stand up. Pretend like we are called on a phone call. Hey, bazalwane, uKristu Jesu thina asimfundi kanjalo ngempilo yeswe. Asifundeni izwi bathandekayo. Njengokuba iqiniso likuJesu. Njengokuba iqiniso likuJesu. Anti sesizwile bazalwane. Sesizwa kushunyaya ilizwi. Sesizwa kushunyaya ilizwi. Athi nathi abaseRoma athi mase silizwi siyahlabeka sesihlabekile bese siyaphenduka sesiphendukile bese siyashintsha uhamba kwethu bese kufanana naKristu asafanani noSathane. AbaSathane nje babaSathane uhamba kwabo fana umsebenzi yakhe. AbaNkulunkulu abantwana bakaNkulunkulu uhamba kwabo kufanana nomsebenzi yakhe. Salwane siyamemezela sesuka lumnyaka. Ungamnikeza uSathane ithuba. Ungamnikeza uSathane indawo. Ungamnikeza uSathane isikhathi sokuthi adlale ngawo. Bewudribula Sathane to come. Wathi abaseFesu sahluko 4 la sifunda khona bathandekayo.
Siqale kuverse 17. Yebo, qhubeka ma. Sikuverse 21 manje. 22. Yes ma. Ukuba likhumule umuntu omdala. Lalelani abazalwane. Thina simfunda uKristu ukuthi umuntu omdala uyaphungulwa. Nizwa abazalwane. Bazalwane thina sikholwa esiphendukile. Sifunde ukuthi uKristu bazalwane mase sikuKristu siyamkhumula umuntu omdala. Akusile ivangeli lena lenza ukuthi umuntu kuthiwa uyakholwa kodwa ukwenza kwakhe solo kwenza njengakuvesi 17 to 19 okwamkhumula umuntu omdala sakubusa sadlala ngawo sathanda umnikeza indawo ubeka mama owenkambo yokuqala yebo umuntu omdala loyo owonakele ngenxa yenkanuko owonakele ngenxa yani bazalwane ezinkanuko zenkohlakalo kanuko zani zenkohlakalo yabona umuntu wazalwa ongakholwa yabona umuntu ongakaphenduki yabona umuntu ongena Jesu angimcrucify angimehlulele but uphila lento eshongo lezulu hayi basehlulela lapha basehlulela uhlulelwa ngubani ngoba izwi laNkulunkulu yakutshela ukuthi wena ongakholwa uphila kanje iphinde futhi liyakutshela izwi laNkulunkulu ukuthi wena okholwayo uphila kanje akekho umuntu ojaja omunye umuntu la wonke umuntu ake besibukweni sezwi laNkulunkulu besithatha iBhayibheli ubeka la uyalifunda bese uthi ngikho lokho elitshoyo impendulo uzoyithola khona lapha ayikude asiqhubeke nezwi bafowethu sikhuluma ngezwi lekhaya verse 23 yes nenziwe nabasha emoyeni uyabona ke mase siphendukile thina senziwa sibe njani bazalwane sibe basha angikhumbula lo mhlabeleli bazalwane izelwe ngokusha ngoba kaniyazi ke enazi ezinye ukunankinga isekhona wathandekayo uthi ngizelwe ngokusha ngizelwe nezwi amadoda ngizelwe negazi amadoda ngizelwe ngamoya waNkulunkulu moya ongcwele yo unda mama siqhubeke verse 24 yes ma nokuba nembathe umuntu omusha odalwe ngokukaNkulunkulu sonke bazalwane sibatha bani bazalwane umuntu omusha unjani mamkhonathi odalwe ngokukaNkulunkulu uyizwile ibekiwe ikhona ifanelwe ukuphilwa ngabantu abangamnikeza usathane ithuba ibekiwe imisiwe hayi ngiyahluleka akufanele wehluleke mfowethu awafika esibambanweni wajika khona wathi mawuthi wajika kodwa unfortunately noma lucky waphuma wayifaka ngaphakathi kwabakholwayo anawudlulanga kulesibambanweni alibonga malekosi yebo mama sifundise ekulungeni nasekungcweleni beqiniso bizwela bazalwane singena thina bazalwane ekulungeni nani nasekungcweleni bani beqiniso ingakabe bezizwe masingakholwa ukholwa bathi mabakubona udlala ngabantu bezwe noma ngabezizwe bese bathi nawe ulunge kakhulu cha vele sithola ukulunga kaNkulunkulu thina singene ekulungeni kaNkulunkulu asisali thina njengabantu bezwe asisasho ukuthi sifuna ukubatshengisa nawe ukuthi ngingubani bazokubona ukuthi ungubani okay asiqhubeke manje verse 25 yes ningamnika bazalwane usathane ithuba ngakho-ke hlukanani namanga lalelani bazalwane nakho umehluko nezwa ke bazalwane ukuthi thina bazalwane nyalo esikholwako this is the condition this is the direction this is the life okufanele sihambe nayo thina number 1 thina sikhuluma amanga siyehlukana namanga because umuntu okhuluma amanga ungabi yiqiniso ungokaSathane ubeka manje
nikhulume iqiniso Yebo sengishilo. kube yilowo nalowo nomakhelwane wakhe Kube yilowo naloyo ngomzalwane wakhe, kube ngulowo naloyo ngawuphila naye, kube ngulowo naloyo nahlala nabo. Sikhuluma ini bazalwane? Masihlabelela lapha praise team sikhuluma ini? Uma silaba bazalwane sikhonza uNkulunkulu sikhuluma ini? Uma kwenzekile sazofakaza la sikhuluma impilo esiphi? Iqiniso. Wathi umama wami sewahamba kusama sakasekho swayihambela umama swalala meneza khona wayikhuluma nami athi semkholwa wathi angibiza ngegama ngoba vele ngumntwana wakhe athi yethemba lo wabe ukhuluma into la emlonyeni longayiphi uba ukhuluma into loyiphilayo la emlonyeni wangishiya nale njengoba utshela abantu nje ukuthi uyashumayela uyakholwa ukhuluma ngaJesu khuluma into loyiphilayo ayeni bantu uphile lokho hala uphila lokho hamba la hala uhamba nje khuluma into loyiphilayo asamele sinakho sithi thina esikhulwa isikhuluma iqiniso asahambe mama ngokuba singamalungu omunye elomunye bazalwane singamalunga thina komunye nomunye umzalwane asikhulumelana mama asikhulumelana imbathandekayo oh my god uNkulunkulu akasenzela umusa kubeka mama verse 26 yes thukuthelani ningone nizwile ke bazalwane ke yenza kanjani bazalwane that is nature kuyini bazalwane kuyindaba angithi i-weakness yomuntu manje ngizofoka angenziwe ngizokwenza lelizwi lenkosi akuthi noma sekusifitile oh Jesu uthi bamkhona zothi sifutha akuthi noma sekufukele sekufufubeza sekusheshisa ngoba uthi sheshe wone ushaya lelizwi lenkosi odila alingenzi njani lingashoki bazalwane, let's come to practical. Bazalwane, let's come to practical, bazalwane. Bazalwane. Embona haleluya. So ukhuluma kulokhu umzalwane. Akufunde lokhu ikhuluma indzaba yakhe. Bovela ngitshelelana mangabe ungafuni ukukhuluma. Asahambe usekhuluma. Ufuna kubese kuthi ngathi ngandivela uyasho. Bazalwane, lizwi laNkulunkulu libeke besebaleni lokuthi impilo bazalwane it's just normal, it's just general. Ikhona bazalwane njengoba sila emhlabeni kunezinto ezisihlaselayo kodwa akungaze kufike la ugcwaliseka khona usuku ukuthi wena wenza ukuthi wena wenza ukuthi qedela ke mama verse 27 ningamniki uSathane indawo yabona baba besofunda sisuke ku verse 28 to 32 sengifundele emakhaya benizozwa lapha ukuthi kunjani bazalwane solo kuthutshekwa nayo le ndaba le kodwa naku bazalwane ngifuna ukusho bazalwane le Bible lithi we are not told to fear the devil bazalwane we are not told to what bazalwane to fear the devil asinatshelwa noma asinatshelwe ukuthi sesisanda uSathane ikhona bazalwane lokusho ukuthi it's your choice but izwi lenkosi libheke kwaba straight lithi bazalwane we are told not to give him the place sitsheliwe kwathiwa asingamenzi njani singamnikezi indawo hayi kumesaba ihamba nami uthandekayo hayi kumenza njani kumesaba sengiphethe bazalwane ngisho njalo futhi bazalwane kulolu hambo lwendlela yemusa
Sisakule dispensation ye-grace. Bazalwane, le dispensation ye-grace. Bathi labanye ngoba siphile emseni. Kufanele behle ngisibhuqa nje isona ngoba ngiphile emseni. Bese ngiyabuya ngibude futhi ngizovuma. Because good dispensation ye-grace. Bazalwane, nokuhlala ku-dispensation ye-grace. Akusho ukuthi asibe ku-comfort zone. Wekudla izona. Thina sikholwayo asidli izona egameni le-grace. Sehlukene nezono. Asibalelwa kithi. Angedlule bazalwane ngoba sengiyaphetha manje sizophendaza. Ngikona bazalwane. Lokuthi unikelwe emseni, uhlele emseni. Akukunikezi i-opportunity yokugqebeleka ngokudla izono emseni. Bese uthi noma sengisidlile ngizovele sivume futhi. Uyasonela leli vangeli. Uyelishiba leli vangeli. Uyalibhuqa leli vangeli. So bazalwane, Satan cannot steal your salvation. Yes, bazalwane. The devil cannot steal your salvation. Satan ayitshontshe isindiso yakho. But lalela la. Kodwa Satan can influence you, can deceive you. Angakuyenga uSatan. uSatan angakukhohlisa. Ngifuna uyibambe le nto ngeke isindiso uSatan yakayithatha. Kodwa uSatan angakonisa ukuthi isindiso yakhe ilahlekele. Uma unikeza uSatan ithuba, isindiso yakho uyithola ilahlekile. Somehow. We saw for the rest of your life. Bonke amanenkosi. Inyanga sephethere. Mawufunda incwadi yabaseRoma sahluko 8 verse 37 to 39. Paul uthi kepha kuko konke lokhu siyanqoba nokunqoba. Isakhona baseRoma. Kuzo zonke izinto ezikhona, uSathane asihlasela ngazo, uSathane asihanga ngazo, uSathane asihallenge ngazo, uSathane afuna uhlekisa ngazo kithi empilweni zethu. Uthi umpostoli Paul kuko konke lokhu bazalwane siyanqoba nokunqoba. Romans chapter 8 verse 37 to 39. Bazalwane sitshela ukuthi ngumzalwane onqobayo. Umzalwane onjani wena? Umzalwane onjani bazalwane? Onqobayo. Sofumela uSathane adlale ngabo. Sisahlabelela lapha emathendeni selimvuselelo leza lesikhathi sethu. Nakuthiwa ubani ongavuma? Usumuntu la uyahlabelelwa khona. Sathane adlalela. Uma phuma nje athetha ngaphandle kumenze uSathane. Umrole phansi. Bazalwane, we need the practical life verse character kaJesu. Everything that we are truly repentant. Masizane uSathane adlale ngami, I mean it. And I practice it. Masikubeka verse 38 kuthi mamkhwanas. Uthi ngokuba wabaseRoma 8 verse 38. yes. Ngiyakholwa ukuthi nakufana phinda. La kumajabe mamkhwanas la kunezinto ezinkulu enzima la kufanele siyibambe abathandekayo. Siyibambe ngqi. Ngokuthi singamnikeza uSathane ithuba. Uthi wamshona kufa. Mase kufikile ngeke kumvumele simnikeze uSathane indawo. Ngoba ukufa mase kufikele emakhaya khona abantu abashintshayo bamjikela uNkulunkulu bajike bathi no ake siyohlola no ake siyocinga no ake siyowenza ukuthi because ufike imanje bathandekayo ufike kufa mase afikile kufa uyabadida abantu izingqondo. Okay mama nani futhi
nakuphila bazalwane ukuthi impilo yakho iyaphumelela ukuthi impilo yakho iyakubusisa iyakhaza akungakwenzi ukuthi unikeze isithungo usathane indawo nikhona bathandekayo yebo mama nazingelosi nekuthi nelithuba lokuthi nelingilosi nazo linethuba akunikeze ithuba lokuthi lizinikeze usathane indawo ubeka mama nababusi bomhlaba bazalwana abanikeze ithuba ukuthi ngoba usesigabeni unikeze usathane ithuba yebo mama nakho konke khona nakho konke nje ukukhona general nakho konke okuzayo nakho konke futhi okunjani angithi abaza njengoba siphila namhla sesikhohliwe lokhu kuzola ngithi yalo sibheke okunye okuzayo ngithi empilweni so asazi ukuthi isuku lusiphatheleni lokuthi kusasa sophila kanjani angithi bazalwane so be ready for the war empilweni yakho ukuthi noma fikisa yiphi usathana ngeke umnike ithuba ngeke umnike indawo bonke amalekhosi bethela ke amandla noma ngabe nemandla wazathi umuntu nelungelo lokwenza into engithandayo ishe ngakhuluma yabazalwane namandla okwenza yonke into engiyithandayo wenza amandla lawo egameni labantu kaSathane noma likaJesu yenza amandla wenzayo kodwa impendula ikhona khona lapho ukuthi wenze amandla negama likabani Kubeka mama. Verse 39 nakuphakama noma ngabe kufika isikhathi sokuphakama yabazalwane noma ngabe kufika isikhathi sokwenza njani iphakama sivele dangerous ngoba abaningi bashayela iphakama yababuyisa phansi bangaziboni ukuthi baphakeme kubeka mama nakujula kunezinto bazalwane ejuli okungasilula ukuyikhuluma Othi uzoyikhuluma ke1-on-1 it's between me and you and God. And ngisho umkami ngenze ngitshele wena ngiyawuze ngishona into ofanayo. Noma ngilelela emabeleni umkami ngaqhamela ngezokunandi ngaqhamela ngazoza azaba ngqhamela umnandi azabayiphile umnandi namabela ngazi noma bayiphilo yini. Kodwa ngiyasho nje bathandekayo. Isekhona bathandekayo. Noma ngisho umnandi kunjani angihekezi zonke izindaba unkosikazi. Ayidlulile eyithithi impilo emzalwane phethe mama sengicethile nakuphakama nakujula nanoma yini enye edaliweyo nanoma ke yini nje enye edaliweyo bazalwane esi-attempta ekutheni senze sinikeze ithuba usathane yezwa bazalwane noma yini yazi iprocess zabantu ziningi kodwa umuntu uzathi mina on what? Because kufuna ukuthi Jesu akaphuse. Anciphe mina akhule. Cela ke mama. Akuyi kuba namandla okusehlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Akuyi kuba nawo amandla okusahlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Ngenze Nkosi Ibe ngwele ube mhlophe